أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah umdala wey'nsuku, umenzi wey'nto zonke, uMvelinqangi. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Uyena umqalisi, uyena umphelelisi. U-Allah ongozeli, u-Allah ongalali, ohlale ekhona zikhathi zonke. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Themba uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho, mesabe uNkulunkulu udede ebubini. Lokho kuyakuba impilo emzimbeni. Lokho kuyakuba impilo emzimbeni wakho nokuhlunyelelwa kwamathambo akho. Dumisa uNkulunkulu ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. Izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi, nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha. Ndodana yami, ungadeleli ukulaya kukaNkulunkulu, ungakhathazeki ngokusola kwakhe. Ngokuba uNkulunkulu uyamlaya amthandayo, njengoyise indodana ayithandayo. Ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha nomuntu ozuza ingqondo. Ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha nomuntu ozuza ingqondo, ngokuba Inzuzo yakhe inhle kunenzuzo yesiliva, nokutholakalayo kukho kunegolide. Kuyigugu kunamarubi, nakho konke ongakufisa akunakulinganiswa nakho. Ubude bezinsuku busesandleni sakho sokunene, nakwesokhohlo kukhona ingcebo nodumo. Izindlela zakho ziyizindlela zokumnandi, yonke imikhondo yakho ingukuthula. Kungumuthi wokuphila kwabakubambayo, nababambelela kukho babusisiwe. UJehova uNkulunkulu wasekela umhlaba ngokuhlakanipha, wamisa amazulu ngokuqonda. Ngokwazi kwakhe Izintwa zaqhekezwa namafu aconsa amazolo. Amen.